pho nginenkinga uthando lungiphendula umambo hayi pho nginenkinga. Ngizama ukuthi ngithemba ukuthi ne-grand kuzonke iy'ndawo la kuzovunywa khona le video. Lezi-ke ezinye zey'ngoma ey'theke zakhiswa insizwa lapha uSimiso Khumalo-ke namhlanje wey'ngane zakwethu. Uma ukuthi uyithandele le ngoma ziningi wey'ngane zakwethu iy'ngoma-ke etheke zakhiswa yile nsizwa ezibukeke zinamandla kakhulu wey'ngane zakwethu. Ngena lapha ku-YouTube usearch ukuthi-ke Simiso Khumalo SA uzokwazi ukuthi zonke-ke lezi y'ngoma. Wengane izovela bayozoma yitho manqinqiza sibuye udundi awuyitho manqinqiza sibuye. Ngithi angenizisekela lapha iqephu-ke zalezi ngoma noma-ke zale album kaSimiso. Kwakho nje ngena lapha kuma-digital platform usearch ukuthi Simiso Khumalo SA uzokwazi ukuthola-ke zonke lezi ngoma ezikwi-album yakhe-ke entsha sha wey'ngane zakwethu. Kuculiwe la wey'ngane zakwethu akudlaliwe umculo nje kuphela kaMaskandi omnandi. Ake ngiphume ngale. Mfana wami ungalinga usondele ungezwa bekhohlisa fethu wena ungalungami. Wemfana wami ungalinga usondele ungezwa bexhaphaza fethu wena uliqhawe boy. Ngiyi-automatic voice wemfana wami ngingumshilo eshintshayo wena ngewulungila. Ngiyi-automatic voice wemfana wami ngingumshilo eshintshayo wena ngewulungila. Ngiyi-automatic voice wemfana mnandi ngingumshilo eshintshayo wena ngewulungila wezwa.